Alikho lishona lingenazo izalo yamukela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Kubulawe esimame wambozwa ngamahlahla. Kukhuthazwa ukusebenzisana komasipala kanti kulindeleke amakhaza kwelikaMthaniya. Izindaba ze1KZN TV zifundelo Siyabonga wakadumane nabezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Usakhungathekile umndeni wakaNgubane eThembeni eMandeni kulandela ukubulawa kwendodakazi uNomvula Ngubane oshonele ezandleni zesoka. Isidumbu sikamufi sitholakala esimbozwe ngamahlahla ngemumva kwendlu abelala kuyo. Lo mndeni ke uthi usizwe amaphoyisa ukuthola isidumbu sikamufi. uNozipho Ngubane oneminyaka engama-26 umndeni wakhe umchaza njengomuntu obengayena ke uvame ukunyamalala ekhaya ehamba engaziwa ukuthi ukuphi noba kuyinto kibibenza bengakholwa ukuthi udukile futhi ukubulewe. Umufi unyamalele izinsuku ezimbili ugcina ukubonakala ngoLwesibili yakwinhlolo khona yabasizi bothisha. Isidumbu sakhe sitholakala ke simbozwe ngamahlahla emva kwendlu kobethandana naye. Ngeke size sithi ingane nengane ayinawo amaphutha kodwa besimaze nje umuntu angeke ngize ngiqamba ukuthi khona usuku wekake samgcina ngalo ethi uye endaweni ethile wangabuye ekhaya. Besazi ukuthi umehambe endaweni ethile uyabuya ekhaya. Noma ngabe kunjani besazi ukuthi nje uyilo hlobo lwengane. So ilokho kwase kusithusa kakhulu ukuthi ngisho nezihlobo zethu ngisho athiwa kunani umuntu oyethi nje cha mina ngizosala ekhaya hambani nina. Mina ngizosala ngigade ekhaya lo muntu nje ongathanda ukuhamba. Umndeni wakwaNgubane uthi ufuna ubulungiswa umsolwa ebhadleke ejele. Indlela ubaba sikhulumise ngayo noma abazali basikhulise ngayo basikhulise ngendlela leyo ukuthi singabantu benkonzo noma kungeke ukuthi siyaya sonke enkonzweni kodwa lokho yinto ekhona ngaphakathi kuthina. So ebese kufisa ubulungiswa ngoba nje sizwa ngani ukuthi amaphoyisa asemtholile lapha ebecashe khona athatha mbopha. So singathi siyekele ezandleni zamaphoyisa ukuthi amaphoyisa awenza ubulungisa. Lo ikhansela lendawo nophinda hole kuhlakulo nodlame lozobulili umasipala eMandeni uchaze lezi sigameko njengesishaqisayo endaweni. Ngizwe ubuhlungu obukhulu ngesigameko esehlile endaweni ngoba kuthema ngabe kuchazwa ngomntwana kutholakala ukuthi umntwana osefundile waze wagogoda obezoba i-social worker and adenza nama practicals kwa DSD la eMandeni. Okubuhlungu kakhulu ke ukuthi impilo yakhe igcina idestroyekile. Uthi bazoba nezithangami ezizobhekiswa kwabesilisa ukunqanda igameko zokubulawa kwesifazane. Sazoqhubeka sizenze inhlelo zokuxwayisa umndeni, sixwayisa abantu besifazane, baxwaye ngabantu besilisa ngendlela okwenza ngakhona ngoba the way kuyiwona kubiza ukuthi manje kumele nezinduna sihlalisane nazo sibheke ukuthi kahle liphi ikhambi elingalekelela ukusiza abantu besilisa ukube kuphume lobubulwane okukubona ngoba kahle abantu besilisa basaphilisa kwabantu bayiphilisa okwezilwane uqobo lwazo. Umsolwa kube ukuthi ubesebalekela hostela kwaMashi kodwa kuboshoke ngamaphoyisa eClaremont. Izindabeni ze1KZN TV kube inkosi enhle Mthembu eThembeni eMandeni. Usomlomo eshamthetho saKwaZulu Natal uNontembeko Boys usenxuse ubuholi bomasipala abehlukene ukuba busebenzisane nabanye kucathuliswane lapho ke kuxeka khona ngenhloso yokusa izidingo kubantu. Usho kanjena ke Mgungundlovu ngekathi ethula uhlelo lokusebenzisana nomasipala ikakhulukazi osomlomo babo ngenhloso yokulekelela ngezindlela ezahlukahlukene zokuhambisa izidingo nqangi emphakathini. Usomlomo weshamthetho sesifundazwe KwaZulu Natal uNontembeko Boys uthi uhlelo alwethulile lokusebenzisana nosomlomo bomasipala besifundazwe luzolekelela kakhulu. Sisenze platform lapho sifunda khona sicijisane khona futhi sivumelane ngeindlela zokuoversight iprovince yaKwaZulu Natal ukuze nathi njengesishayamthetho singafiki masifika lapha kwi-local government sesehla kanje sifike silingana si-understand ukuthi sisebenza sonke. uBoys uthi lolu hlelo lwakhelwe ukwakha ubumbano nokusebenzisana komasipala. Uma khona lapho xakaka khona uyabika. Sifuna ukuthi singathi siyo-speaker sithi okusihlulayo kubikelwa amadoda. Sifuna ukuthi okungixakayo nokungididayo mina ngikubikela uSpeaker. Lokhu ke sizobe sikwenza ngokuqonda ukuthi sehlukene ngokwamazinga but sinezinto eziningi ezisihlanganisayo kakhulukazi ukulethwa kwe-service delivery.
kuphinde futhi kube ukuthi sizothelelana phela njengoba sizobe sihlangana nabo. For instance, thina njenge legislature sithola ukuqeqeshwa kwi South African legislative sector ekuthiwa iSALS at national level, but bona abafani nathi kanjalo. You go to the constitution, i-constitution ifika ukuchazela ukuthi organized local government. So organized local government is SALGA. Now bazobe becijisile ngokwa SALGA bekwazi ukucontribute ukuthi masakhe imithetho mabahlangane. Usihlalo wenhlangano yomasipala KwaZulu-Natal iSALGA uthi sekuzoba lula ukusebenza. Ukusebenzisana phakathi kahulumeni wesifundazwe nomasipala kuzonqamla imingcele eminingi ekufanele ukuthi omasipala bayihambe ukuze bafike la beyobika khona inkinga ethinta umphakathi nokuthi bakwazi ukuthola impendulo ngesikhathi esifanele. So ke kuhambo ke oluhle lo. Lokwesibili kuzolekelela oSpeaker bethu ukuthi bakwazi ukufunda komunye nokukhula komunye. Okwesithathu kuzolekelela ke noSpeaker wesishayamithetho ngoba oSpeaker kuwo yonke imikhandlo ngaba kumasipala ngaba sesishayamithetho ibona abakwazi ukusondela noma uku-accountisa noma bekuthiwa imuphi umholo osuke khona lapho. Kuzokwenza ukuthi uma ke sineyinkinga sikwazi ukuthi oSpeaker bethu bayithathe bayendlulisele kusomlomo wase-legislature akwazi ukwenza the follow-ups on that. Ezindabeni za-KZN TV ngu-Ayanda Dube ngisesishayamithetho eMgungundlovu. Isifundazwe KwaZulu-Natal singesinye sezishakalombili okulindeleke ukuba zihlaselwe umsingo bandayo ohambisana neqhwa kulempelasonto. Lokhu kudalulwe ungqongqoshe womnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu esithangamini nabezindaba eThekwini, nalapho eveze ukuthi amathimba ami ngomumo wanxusa nomphakathi ukuthi uqaphele. Sekukhishwe isexwayiso esibhekiswe ikakhulukazi kwabazosebenzisa imigwaqo KwaZulu-Natal lempelasonto ukuba ke baqaphele njengoba kulindeleke umsinga obandayo ohambisana neqhwa. Zangoma zezulu zishilo ukuthi kulempela sonto kulindeleke ukuthi isimo sezulu sibe isimo esibucayi kakhulu, ikakhulukazi ku N3 lapho kulindeke ukuthi khitheke khona iqhwa nomzila obandayo. Kodwa siyafisa ukuthi abantu bakithi ikakhulukazi abasubathi abazobe bezogijima ku-Comrades Marathon ukubanika isiqiniseko sokuthi akukho okubi okuzobavelela. Zonke inhlelo namathimba ezenhlekelele ezesifundazwe zisabalele isifundazwe sonke ukuqikelela ukuthi abekho abantu abangena engozini ngenxa yesimo sezulu. Kulindeleke kusukela ngesonto ebusuku ukuthi kube nomoya onamandla nemigwaqo ishibilike esinxusayo ukuthi labo abazobe besebenzisa imigwaqo bacophelele kakhulu, balalele futhi izixwayiso ezisuke ikhishwa naseinkundleni zokuxhumana. Izinhlelo zokulekelela labo abazozithola beqhinqa emgwaqweni zime ngomumo ukugwema isimo ezibonakele ngonyaka owedlule ngesikhathi kuhlasele lona iqhwa. Kuvele ukuthi ke omasipala sebeyalelwe ukuba balungise izinkinga zenqalazinda yemgwaqo. Closely working with Treasury to ensure that municipalities ring-fence 8% of their budget for operations and maintenance. Municipalities have been directed to clear storm drains as these run the risk of causing unnecessary localized flooding if not maintained properly. Njengoba lesi kuyisikhathi sobusika nokuvame ukubonakala imililo ikakhulukazi eindaweni eziyimjondolo, lo mnyango uthi ke ezinye izinhlelo asebeqalile ukuyisebenzisa ukugwema lokhu zithela izithelo. Through these efforts, we are able to reduce the risk in vulnerable areas through strategic interventions such as installation of smoke alarms, which we install in informal settlements. And in this regard, this has proved to be very useful in saving lives.
as we saw recently in a fire that took place on Wednesday night in Kennedy Road informal settlement in Durban. The smoke alarms that we installed as COGTA played a very important role in raising the alarm as soon as the blaze started, and this action on its own ensured that lives were saved. Ezindabeni ze-One KZN TV kubika uNtom Khona Mvubu ngiseThekwini. Ake sihlabene nali ikhefu sihlangabeze nezinye futhi masibuya. Ake sikubingelele siphinde sikwamkeleke ukuthi usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. Kubulawe esimame wambozwa ngamahlahla. Kukhuthazwa ukusebenzisana komasipala kanti kulindeleke amakhaza kwelikaMthaniya. Bebephumwe ngobuningi abalimi nabafuyi ngaphansi kamasipala uMhlathuze ngesikhathi kuqhubeka isangami sezolimo ebehlelwe yilo mnyango eNgwelezane Public Hall. Abalimi bathi bakujabulela ukuncela ulwazi ngenhlanganiso ehlomlise abalimi ngezimbewu zezitshalo zezithelo. Lo mcimbi ke bewuhanjelwe ungqongqoshe wezolimo esifundazweni KwaZulu-Natal uThembeni kaMadlopha Mthethwa. Bebephume ngomningi babo abalimi nabafuyi abangaphansi komasipala uMhlathuze enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal. Njengoba umasipala uMhlathuze ubuhlele isithangami sabalimi nabafuyi ngenhloso kuzobathekela ngolwazi kwezolimo. Omama bemphila ndawonye bazwakalisa ukuthakasela kakhulu lo hlelo lokamasipala kwazise basiphilisa ngokulima. Simenyiwe ukuthi size lapha namhlanje sizothola ulwazi mayelana nokulima. Ngoba ukulima ikhona okusisizayo singomama, siyakwazi ukuphilisa abantwana bethu, siyakwazi ukuyiphilisa nathi, siyakwazi ukuthi sidayise mangabe sesitshalile, sidayisele umphakathi sithole lawo masente siwatholayo. Silapha nje ngokuthi mhlambe singalithola usizo ukuthi sichaseke ngoba insimi yethu esitshalayo inkulu but amandla asikabi nawo ukuthi singatshala ngendlela efanele. Sizamile ukutshala kwathi ukukhulakhula sakudayisa nje konke. Lokho nje sesikufakile okusha. Sithi mhlambe ke makuthi khona okunye sokuthola siyothayisela kulokho okunye. Siyadayisa nje sikwazi ukuqhubeka sithenga okunye futhi sicoshe nesinkwa seyingane. Ungqongqoshe wezolimo esifundazweni KwaZulu-Natal uThembeni kaMadlopha Mthethwa uchaze ngokubaluleka kwalolu hlelo njengoba bewumnyango bezocacisela umphakathi ngezinhlelo abanazo kwabafuna uxhaso kanjalo kanti baphinde badlulise nesitshalo nezimbewu kwabanye. Ukuze abantu basizakale baxosha amathuba nangezikhathi zokuthi njengoba sithi abantu ba-apply bafake ama-funding ku-applywa nini, balinde isikhathi esingakanani, yini futhi edingakalayo ukuze ukwazi ukusizakala. Sizeke no-agriculture ne-entity yethu futhi ADA sobabili sizobathatha through. Imeya lomasipala uXolani Kwezi uthe ezolimo ziwumgogodla womnotho ingakho kumele bagqugquzele umphakathi ubube ingxenye yezolimo. Ezolimo siyazi ukuthi zibhizinisi futhi ziwumgogodla wempilo yabantu nomnotho wakwaZulu-Natal, so abantu bakithi bonke must aggressively join ezolimo ngoba nocwaningo luyasho ukuthi ama-millionaires azayo azokwakhiwa yilo mnyango waka-agriculture, so asifisa ukuthi abantu bakithi babonakale besilele emuva. Abamabhizinisi ahlukene athinta ezolimo bebekhangisa ngomsebenzi wabo ngaphandle kwehholo. Izindabeni ze-One KZN TV kubikuthi abantu maphumulo eNgwelezane. Usekela ngqongqoshe umnyango wezasekhaya kuleli uNjabulo Nzuza ugcizelele ukubaleka kokushintshela komazisi besimanje abaphephileke nokuyinto ezolwisana nobugebengu obenziwa ngomazisi abadala. UNzuza usho lokhu ngesikhathi ehambele isikole iMdlamfe Secondary eSkhaleni beqhubeka ke uhlelo lokusiza abafundi bakaMatikweletsheni ngokufaka izicelo zomazisi besimanje. Kumzamo yokulekelela abafundi ukuthi bengalahlekelwa isikhathi sesikole beyofaka izicelo zokwenza umazisi emahhovisi omnyango wezasekhaya, lo mnyango unohlelo lokuhambela izindawo ezahlukene kuhlanganisa nezikole ukuze abafundi bethola usizo ngokusheshsha futhi needuze. Lolu hlelo lwama-mobile units liqale kumnyango ukuze kusheshshe uhlelo lokushintshela kuma-smart card kulama-ID amasha
kusuka ke komazisi abadala. Sizelana ke esikoleni ukuzokwenza sure ukuthi program yethu esiranayo nationally iyenzeka nala esikoleni ukuthi abantwana bangaphazamiseki ukuthi uma kumele bathola ama-ID abo beze besuke beye kwa Home Affairs ukuze bawathole. Ngonyaka odlule sathenga ama-mobile unit awu-100 sawalauncha kanye no-President Cyril Ramaphosa ukwenza sure ukuthi lama-mobile unit ayahamba ezikoleni. Namuhla siwabona ngamehlo azosebenza lapha eMdlamfe, kodwa kubalulekile uku-encourage bonke abazali ukuthi abenze sure ukuthi abantwana bayabathathela ama-ID, naku-encourage nabanye oprincipal kwezinye izikole ukuthi abaxhumane no-Home Affairs ukuze sizokwazi ukuthi sifike ezikoleni zabo sizokwenzela abantwana ama-ID, ikakhulukazi laba abasuke sebenza ugrade 12 abazophuma baye ema-university, ngoba siyazi ukuthi ngaphandle kwe-ID impilo yomuntu iyama. So lokho sizokwenza namuhla ukubuyisa isidima kubo labo bafundi laba ukuthi babe nekusasa eliqhakazile. Nakuba ke umnqamla juqu ngakabekwa, kodwa lolu hlelo lihlose ukuqeda nyanga umazisi abadala njengoba ke kulula ukuthi kwenziwe ubugebengu ngabo uma ke kuqhathaniswa nalabo abasha ama-smart card. Kuqoqozelwe ke abazali ukuba benzele abantwana izitifiketi zokuzalwa zingakapheli izinsuku ezangamashumi-30 ukuze mase befuna ukwenza omazisi bekwazi ukuthi besizeke kalula. Asikakayikhiphi i-deadline ukuthi na amapasi lawa akuhlaza sowavala nini, kodwa kuyinhloso yethu ukuthi siwavale. Yingakho njengamanje sigcizelela ukuthi na abantu abamove from lamapasi akuhlaza ane-barcode, ngoba lawo mapasi awekho safe ikakhulukazi njengoba sesiya manje kuma-digital platforms, and kuma-digital platforms sisebenzisa kakhulu ubuso ukuze sikwazi ukuthi sirecognize. So lokho kusho ukuthi nabonke abantu kumele babuve baye kuma-smart ID cards ukuze bakwazi uku-activate ama-biometrics. Njengo-Home Affairs sesiyamuva manje siya kuma-digital platforms okusho ukuthi sifuna ukudeliver u-Home Affairs at home. Uma sithi Home Affairs at home sifuna ukuthi ungaphumi ekhaya ukuze ukwazi ukuthola ama-services awo-Home Affairs. Kodwa lokho kusho ukuthi la kumele si-activate izinto ey'njengama-biometrics, facial recognition, and lokho sikwenza ngani ngesikhathi sokuthatha i-smart ID card. Labantwana nje kade bethatha ama-smart ID cards abo manje kusho ukuthi ubuso babo captured as part of facial recognition. So siyaba-encourage kakhulu bonke abantu ukuthi abamuve kumapasi akuhlaza bangene kumapasi lawo esithi ama-smart ID cards. Lolu hlelo luzokwenza ukuthi kube lula kabantwana bathole omazisi babo ngesikhathi njengoba ke umatikuletsheni uzilungiselela ukubhala izivivinyo zokuphela konyaka. Sinokujabula okukhulu ukufika kuka Deputy Minister ezosiza abantwana ukuthi bathathe ama-ID cards. Umatric wethu wonke njengamanje unama-ID okuzobalekelela kakhulu uma sebebhala umatric ukuthi bangabi nayo inkinga, ngoba kumele umfundi mangabe sebhala umatric abe ne-ID ukuze i-ID number yakhe ivele kwi-certificate. So lokho kwenzekile kuyasijabulisa kakhulu, siyabonga ne-team yonke yakwa-Home Affairs. Abafundi babese bezitholela ke amahempa ahlanganisa imsubela nokunye imshini yokubala ama-calculator ezidabeni ze-1K ZNTV ngeyosamukeliso enqulunga ngesesikhaleni. Idolobha iThekwini lithi selikulungela ukwamukela abasubathi abazobe beyingxenye yomjaho waminyaka yonke i-Comrade Marathon ezosuka ke Mgungundlovu iphelele eThekwini ngesonto. Lokhu ke kuvezwe ukhansela wewadi uNtando Khuzwayo ekhuluma phambi kokuqala kwalomjaho. Ngesikhathi sakho siza kwimpela sonto ematasa kakhulu la ewadini yakho okuwa 28 njengoba kuza iComrade Marathon ezobisuka eMaritzburg ize la eThekwini. Benikade nematasa ke nilungisa imigwaqo eminye nidoba kabusha, mhlawumbe bangasilandisa kancane nje usbrief ukuthi ihambe kanjani seniqedile imigwaqo isi-right yini kule ward. Siyabonga kakhulu Deboho esibingelele kuwena nababukeli. Impela into akibekela amazolo njengoba wazi ukuthi ngesonto umjaho weComrades Marathon osuka eMaritzburg uza la eThekwini. Njengomasipala ke weTheku kuningi esikwenzile ukulungiselela lo mjaho, kodwa la ewa28 obekubaleka kakhulu kuthina ukuthi imigwaqo yethu ibe sesimeni esifanelekile. Saqala uhlelo ngonyaka odlule kwi-financial year edlule lokuthi yonke imigwaqo le nama-potholes nanochoko sikwazi ukuthi si-rehabilitate noma silungise ukuthi ibe sesimeni esingcono.
part of lemgwaqo kulonyaka ile i-comrade ezobe igijima kuwona ikakhulukazi lomgwaqo sobiza ngokuthi uDavid Webster osuka ku-N3 uhambe uyojoyina kanjalo umgwaqo obhekele e-stadium kuMasabalala Yengo. Kuzwayo ngiyazi ukukhulumela amaphoyisa kamasipala but ngiyazi ukuthi ninakho ukusebenzisana okuhle uyayiqonda futhi nezinhlelo abanazo ezokwenza ngayo impela sonto imigwaqo eminingi khona la eThekwini ibe igcwale laba abasuke bebeze kuthiwa pheceleza amaphare laba abanye babamba inkunzi baphilisa kabe nabantu abasuke bekhona la edolobheni mhlawumbe kuleso simo nihlele kanjani ukuya kulempela sonto? Yeah, esingaqinisekisa nje ukuthi eminyakeni eminingi edlule amaphoyisa lapha eThekwini ehlangene kanye nama-department ahlukahlukene kahulumeni kanye nabo abe-Comrades Marathon Association bavumelana ukuthi cha kubele ukuthi kusetshenziswane futhi iqinise izinga lokuphepha ukuze abantu abasuke bevukile bezobukela ngoba yibona kakhulu abazobegcwela emgwaqweni ibukeli abanye bezobongela ihlobo zabe igijimayo yibona bazobela kusukela ngo9 ekseni kuze kuyoshaya o6 7 ntambama kufanele ukuthi ekumeni kwabo la bememeza bejabulela abagijimayo bezobe bephephile njengoba waziye ngonyaka odlule amaphoyisa ethu aqasha more than 400 ama recruits amasha nonyaka othe umuphela abesekhishiwe awazi angene emgwaqweni iningi lawo kasebenza la eThekwini edrobheni so ke izinga lokuphepha liphezulu kakhulu angiboni ukuthi ikhona into abantu abangakhathazeka ngayo makuzwa kulo kokuphepha so siyanxusa kakhulu ukuthi abasebenzi bemgwaqo besebenza imigwaqo ehamba ngaphansi ikhona imigwaqo ephuma ngaphansi lapha emakethe abangasebenzisa kona ukuthi bakhiphele abafuna ukuya khona noma imigwaqo egudla ngale ngasebhishi izokwazi ukuthi balekelele ukuthi befike kahle labasuke befuna ukufika khona edolobheni. Antsasaba ngakhulu ngesikhathi sakho. Sibonge nathi kithuba. Khansela uNtando Khuzwayo waka-Ward 28 ngaphansi kamasipala eThekwini besikade sikhulumisana naye sibheka inhlelo ezokwenzeka njengoba kuzoba impela sonto ematasa kuyona le ward ngesonto okuyila khona kuzoba nomgijimo waminyaka yonke kodwa kulonyaka kuzobusuka ePietermaritzburg uzovalwa khona la edolobheni laseThekwini. Ngutebego Sibisi wezindaba ze1 KZN TV ku channel 261 ngiseThekwini. Ake siphinde futhi sihlabena nale linye ikhefu sihlangabeze nezinye masibuya. Ake sibingelele siphinde sikwamukele ukuthi ke usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko ezifolo sangazo namhlanje. Kubulawe esimame wambozwa ngamahlahla. Kukhuthazwa ukusebenzisana komasipala kanti kulindeleke amakhaza kwelikaMthaniya. Kuleli qophela ke singene sijule engosini yezomnotho. Irandi lakuleli 17 rand 74 cent emaqhathaniswa nedola laseMelika libe u20 rand 27 cent emaqhathaniswa nopondo seBrithani liphinde libe u24 rand 2 cent emaqhathaniswa neeuro laseEurope. Igolide ke lona lingu $3,365 4 cents ounce kuthi welo ngahluziwe ube u$65.34 umphongolo. Ake sikubhekele ngosini yezemidlalo. Balokhu bethelekile kwelikaMthaniya abasubathi bomjaho omkhulukazi waminyaka yonke iComrades Marathon. Lo mjaho oheha abasubathi bamazwe onke omhlaba uzobeke usuke eMgungundlovu uyophela eThekwini ngesonto. Umjaho weComrades Marathon usuneminyaka yama-80 wasungulwa. Kanti kulonyaka uzobe usuke eMgungundlovu libangise eThekwini. Abasubathi sebethi alifike lolu suku la ngesonto kade bazilungiselela. It's my second race. Last year I enjoyed my up run, but down run they are saying tall people like me amadola zangani mawususehlela usisiye Durban, but I'm excited. I am from Russia. It's very start. I like Comrades. I like you are. It's beautiful. Okwesi5 manje ngigijima. Ngijabule kakhulu le down run ngoba uma kwehlikwa ayi ilangimandla khona kakhulu. So I'm very excited ukuthi kuyehlikwa. I'm very excited. This is my first Comrades. I've been running for 3 years now. I only entered for Comrades last year in November when I qualified. It was an impulsive decision, but I'm very happy I did it. So I'm looking forward to Sunday. Ukwakhiwa komgaqo kusaqhubeka phakathi koMgungundlovu naseThekwini. Kepha inhlangano yabasubathi ithi umjaho awuphazamiseki kunaloko kuphazamiseka ezibukeli. Ama roadworks enza ukuthi kube nzima kulabo abasuke bezobuka noma bephelezele ukuthi bahambe bejoyina umgwaqo. Uma behamba ngomain road bazochezuka
beye ngase la khamba khona umjaho kuba nzima kakhulu ukubona. Umkasi uthi isimo sezulu sizoba sihle kubasubathi. Yakubonakala ngathi kuzobe kubanda ngesonto okuyinto enhle kumuntu ogijimayo. Khona ngalesikhathi besamile lapha eMsunduzi or Pietermaritzburg City Hall kubukeka kunzima kodwa once baqala bagijima umzimba wafudumala iweather bazoyijabulela leyo. Ukusuka kwalomjaho kuhlukaniswe izikhawu ezimbili okuyinto yokuqala ngqa emlandweni wawo. Sizobona ukuthi le innovation izokwenza kube lula yini noma izokwenza kube lula yini for abagijimi okwama customer ethu noma izokwenza kube nzima. Ngiyathemba ukuthi sibambisene ne-CMA ne-Comrades Marathon Association kanye nabasebenzi bakhona. Uma ingasebenzi sizobuyela emuva siyosebenzisa indlela endala yokwenza. Ezindabeni ze1KZN TV ku-Ayanda Dube kuseMgungundlovu. Ake sibhekelene naso isimo sezulu esingalindeleka. Zulu Myamondlela zimhlophe ngeziguqisi bese kuphathele zona namhlanje hlangabeze noma kanjani futhi kusasa ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.